Mhm. Oh Le ntombi le. yes. Ulwazi ke lusemqoka. Yeah. Kodwa ekhaya malungekho ulwazi. Yeah. Noma uhamba nawo ucinga noma uhamba ubona abantu benza. Uh-huh. Kuba bukhuni ngoba ugcina ukhuluma kanje njengale Yebo. ntombi le. Ihamba ifuna uthando. Yey. Kanti iyona kuphela kufuneka izithanda. Yey bandla Lapha eminyango kunempi. Yey. Bazokuziyuza ngoba uhamba ufuna uthando ngomzimba, Yeah. umzimba owodwa. Ngo. Ayileni. Ya le ndaba ibeka ijulile wena. Ishaya wonke umuntu. Yeah. Ngenxa le Christianity yafika yabona. Kuhlwile unyaka Hliziyo yami yaqala Amehlo wami yakhulunyakasi Ngixoxe nguthando kahle Bonke labantu bathembile kuthemba Ubathembisile konke kuzulu Sungangiyeki nami ngibabekisa Ngifuna lothando Wethando uthando kuma kuwe manje Wethando uthando injemila ngaphakathi kuwe Jijile kondo Ngekekelo. Thando Walofuna nohamba ngezinyawo walobona lohamba ngezinyawo Angisakwazi nokuthemba usho nje Themba ngilimazile hayibo Bengifuna uthando alofunwa nakancane manje Lungishaye phansi lungihlulile alokwenzi lokho Sungangiyeke nami ngibabekisa Ngifuna lothando Sungangiyeke nami ngibabekisa Ngifuna lothando oya Wethando lukhona lona Thando uthando intemila ngaphakathi kuwe kuphela Jijile kondo Washintshe ingqondo yomuntu owayithembekile wena thando hlala ngaphakathi kuwe uthando intemila lapha kuwe wasukumezwa umuntu thando wasukumezwa umuntu thando hey Siyabonga ntombi ubeka kahle ke ntombi yami. Uthando ke. Yeah. Azobhenki. Njobebeka ke lo sisi. Ngona
lesimo asibekwe le ntombi Yeah. isimo esibukhulu Hayibo. esishaye wonke umuntu Kunjalo. yini ngoba le nkolo nale Yeah. Christianity Yeah. onke lokho khona into ezinkolo lesi Yeah. into zonke ezilimaza umuntu kakhulu ekhanda Yey bakithi. kwasho ukuthi nala abazali ke nje ungena kwalo Jesu noma ukuzala kwakhe Yeah. ikona kuphela kwadala wonke amanyala ngoba Yey. lo Jesu uyena umbolisi wezinto iseyona satanism eyakhiwa khona la yakhiwa khona wekho umuntu esifazana Yey bakithi. manje ileka uthando Hayi. ukuthi ukuhlukunyezwa uthando Oh. alufunwa nje uthando Yey. wena ufuna kuzithande Kwahleni. bese ukwazi ukuthi ekhaya nabo bangahambe kodwa mawuzala imbokodo kuphinyana Eyi, nkosiyami yali, ngoba tata, uhlobo into engaso- lobafazi nalo Singibamba. olade lubolisa izinto Yey, ngamadolo, yey, yey, yey. lubulala Sibuze amadoda. mama leyo nto. Manje Hey. babukhuni ke nkosiyami ukuthola iqiniso Yeah. egcekeni Yey bakithi. umzali wakho Hey. kona nje ukuyithanda wena Yeah. iyona into ekhona okunye akukho Yey bakithi. ngiyafuna uzume nkosi Baza yami ngifaca futhi alifuna ngizabe uthando kufana nokuqoma lokho into endala ukuqoma Yeah. kodwa akukho lapho ukuthiwa uma usuqomile kufuna uhambe uvula igolo Hey, ngoba phela iyona bangifikise nto le phela edala ngihamba wena ngilenga. uma uzovula igolo yonke le ndawo uqala le nto yakhe izoba njani Iphunga lodwa. uphatha isihleli zesibozi nje ngakho kubalekile ukuthi Inhliki yonke yesibuze, into kuba ezifo. Hey man. uqoma umuntu mayithi akuthanda ngiyakulungile uyangithanda kodwa akusho ukuthi mina bese ngihamba ngobolisa umzimba wami noma ngiyenze lo muntu Yeah. abe azoyitapa le ubuzule lokho Yeah, imzulezimo. ukuthiwa inzulu ezimo ukuthi mina ungathi umuntu azongibolisa ngeenkinga zakubo nezami zikhona Yeah. ziningi so kubalekile kuyithanda wena Yeah. uthando nje lu first grade Yeah. okay ngokulakha ngokuliboka kwami uthando ngathi mina Yeah. lushaya ku-half of 100 othandweni kuno 60 nje owakho Wakho ukuyithanda wena uyithanda full wena. time. Bese kuba u20 ukuthi wabazi ukuthanda abazali Yeah. bese kuba omunye u20 uthi mawukhuliswa ama foster parent Yebo. wathande Yeah. uthando oluphelayo kodwa nje u6 owakho Yeah. uyithanda so kade ngakubeka lento ngayibeka kodwa manje hey mawufundisa into eyinzule Hey, izulu, izulu simo ufike nekala ekhaya lamanyala lawo. ekhaya ba weqa ekhaya hamba uyovula igolo manje ucanga ukuthi wena uzovithika kuphela inkani Hey, uhamba ulepheza. uhamba uthi ufuna uthando ayikho into njengaleyo Phunga lo. izimo ke shaya abantu kakhulu emhlabeni kodwa kusalayo yonke into Yeah. ngeke lo mzimba wakho uma uthanda wena Yeah. ngeke uhambe ubolisa uhamba wenza yonke into ngawo Yebo. ngishaya imali ngawo ngibe ngifuna ukuzala ngawo kuba njani lapho uphethe iphunga uyasibonisela msunganyo ngoba sobhide njengalo so lento ishaye wonke umuntu njengoba le ntombi ibeka nje ihamba ifuna uthando awunjalo ukuthi uvithike uhamba ufuna nonothando Hey, mhlawumbe nokunene. baleke ulithola uthando bayakubhebha kuphela bayakushiya maningi kwama lapha kugcwele yonke into abayisibuzi, esigcwele yonke amabhadi besigcina utholakala esigangeni Yey, babe. izimo ekhona la sinjalo ke lapha ke madoda amakhonto wethu kwakha nje Hey, sinendaba siyabonga mani yalalela. makunamadoda Siyabonga. njenganakha asakhaya. Kunjalo namadoda, Siyabonga siyabonga. kakhulu Nkosi mani, siyabonga nina madoda.